South Africa sanibingelela nganza kwethu kuphi nawuplan khona nibingelela uthuleleni igama umuntu uZungamkhwanazi sivela kwenhlangano ke ebizwa ngothuleleni organization sinibela ngaphansi kwengosi esihloko sithi abantu bayagula namhlanje ke sivashela udadewethu la onenkinga ke acela ukusizwa kuyona yokuthi ke uzizwe ngathi unesichitho uzosichaza ukuthi isichitho sikanjani ozocela usizo la sicela khona noma ubani ongaba nosizo ekutheni usisi lenkinga abheke nayo akwazi ukuthola usizo singacela nje silekelele dadewethu kunjani Ngiyaphila futhi njalo. Ngiyaphila sisubane igama. Silindele wakamkhize. Kephi ma? eAvoca Hills, umakhaya Sendwedwe. Ngephi nendoda? Emission. Okay, sisubhayile abakathuleleni ngaphansi kwengosi abantu bayagula. Ukhala ngani ma? Futhi ngibhale kathuleleni bengicela usizo. Nginenkinga la yesichitho. Isichitho enginaso sisuka ngaphakathi esiswini siyophuma ngomlomo. Kahle ngimukelwa nje umlomo kahle angisakhona ukuhlala nabantu sekunzima nokuthi ngiphume ngihambe ba even ngisho kuthiwa ngihamba eclinic kusuke kuphoqelekile ukuthi nakhona ngiba naloko nje ukuthi ngiyohlala phakathi kwabantu nginale nkinga enginayo sengizamile kakhulu ngahamba abantu banginika kona hayi kunhlangazimuka nomoya angisiza kanhlobo ngaya nakodokotela bangicheck abangathola lutho. So ngase ngithi ke ake ngizame ngibhalele kwathuleleni TV mhlambe ngase ngithola usizo. Okay, iqaleni lenkinga. Lento ngiqale ngo2023 la ko-October. Kahle shooting naba ngo 2.5 years nginale nkinga. Ngiloke ngizama hayi. Siswami ngicela nje ukusithatha usibeke ukuthi ke lento oyizwayo iyaqala kanjani nokuthi injani njengamanje uyini wayizwe emzimbeni wakho ngicela nje ukuthi usichazele ma. Okay, emzimbeni ngaqale ngangezwa lutho. Ngiloke ngibona ngabantu ifunhleni nabo nje sixoxa sikhuluma. Ngibona ukuthi ngathi khona inkinga kumina, futhi kahlahle nginokumlomo. Okay, kwahamba bengabe ngithi kwesinye isikhathi mengithi ngiyadla kuvele kube khona into enyukayo la esiswini ifuna ukuphuma ngomlomo izoncindezela la emphinjeni. So ngikiye kudla ngithatha amanzi ngehlise ngamanzi lento mesilo kuyehla kancane ibhlungu nakhona ibhlungu yehle kancane izifike la ihleli khona. And enye into ngishathwa ngigibela itaxi mengihleli nabantu nje ngithola ukhuleka because babona khona lento abayizwayo kumina bezwa leli iphunga eqhamuka kumina emlomeni. Ngoba ngisho ngaxubha kuyafana ngisho ngadla usweet njengoba ngidla usweet nje kuyimanje kuyafana nje. Iphungu yalizona kwesinye isikhathi ngiyalizwa. Ukhona osecela sekwakutshela ukuthi unephunga lemlweni? Hayi but abangitshela angazi ukuthi indaba. Ngisho even noma umuntu ngimbuza mina ngithi phela mhlambe ngifuna ukuzwa mhlambe lezi zinto mhlambe sengeke ngahamba ngayo yilanda kumuntu mhlambe ziyangisiza noma mhlambe ukhona umehluko owenzakalayo yini. Umuntu avela athi hayi angizwa lutho mengimbuza ukuthi mhlambe khona akuzwayo noma mhlambe sekungcono noma kwenzakalani umuntu avela athi hayi akezwa lutho. Laba othandana nabo ma osodlule kubona angithi kuyafika isikhathi la khona ukuthi nihlanganise imlomo. Tomaqablana Wenze khona but abakwenzi. Anikaze niqablane lutho lutho engicina ukuthandana naye nje washo wathi uyangizwa sekuyikona nje ukuthi phela ngoba uyangi-understand ukuthi nginale nkinga enginayo. Laba abanye ukiss nje lutho. Hayi lutho. Wafa indlala ke mama. Kakhulu. Hayi lutho ukiss angutho nje sidala. Nkosi yami. Inkinga ke naloko ngikuphela nje ukuthi ngibe right. Into obungenayo le. No, into bengenayo. Uma uthi isichitho ingoba into eqhamuke endleleni. Yebo futhi. Ubungakudla lokushisa? Noma ngikudla kodwa angikudli njalo. Cha bengisho ukuthi ubungakudla ukudla okushisa lo kakhulu bathi nakho ngathi kune impact ukuthi yaw angivamisile ukudla okushisayo. Ngoba kwesinye isikhathi ngiyakubeke ukuthi ukuphola. Okay. Bathi kuyingozi unakwakona ukudla okushisa angivamisile. Ibhedlela bathini odokotela? Hayi abatholi lutho. Abatholi lutho. Abantu laba bathi bayabona lokho singakuboni thina bathini bona? Kukhona owathi isichitho bengisifaka umuntu uthi mengilele like mengiphupha ngidle ebusuku kungena kanjalo.
Wangasikhipha ngani pho uma ukuthi uyakwazi ukusibona isichitho? Khona into anginikeza yona. Kwakona lonto ayikazi izingisize ngaqeda inyanga yonke ngiyisebenzisa hayi akukho mehluko. Futhi enye into eyinkinga angizizwa ngibona ngabantu ukuthi khona inkinga enginayo okukhombe okusho kona ukuthi nginesichitho ngoba ngiyabona nasebusweni ukuthi akukuhle. Into yenza abantu zokugquma akazazi uzenza. Ngake ngagquma bengiqhuma ngane nelo isiqunga. Hawo. Isiqunga ngathi phela abantu asabantu makubuye emangcwabeni nje isiqunga. Sokukhipha isichitho nesiqunga. Kuyagqunywa nangaso. Ubani wathi kugqonywa isiqunga? Kusha abantu bangasekhaya. Ebethi angike ngizame naso kengiqume nangaso. Ngadli ibabuli, ngadlo amaglovisi. Ngathenga mouthwash, ngashintsha ama-Colgate angase ngiwashintshe kangaki. Ukhona umuntu obuthandana naye? Yebo ukhona. Khona umuntu beningambanga namuntu? Futhi impondo ke nje futhi. Ya. Ngiyaxolisa kusho. Cha, kathuleli nasikwenzi lokho nje mama yabo. Alright. Angikulungise nje ukuze kuzokwazi ukuthi phela noma lelo limi lukhona ulahle nje angithi yabo. Umxhosa obuthandana naye? Yebo umxhosa. Ewakephi? Ngiyakhohlwa amakhaya akhe. Ngiyawakhohlwa amakhaya kodwa uhlala eThekwini uhlala eKenville. Why pho uthi umbuze igama umbiza ngalo amakhaya akho wakhohlwa? Kudinganyana khoza ngani noma lento isuka kuyena yini cause yathi ngiqala lento wangaba khona ukuthi mhlambe siba angibambisa angilwise kule nkinga wavele wangishiya kanjalo. Okay. Yebo. Kungenzeka ukuthi wawushawa intombi zakhe? Ngenze ukuthi intombi zakhe noma uyena angazi. But ke nakhona sithi kungenzeka ukuthi sithi yena. Kungenzeka yebo. Yes. Okay. Cha. Ngiyezwa dadewethu yabo. Yebo. Angeke sakujaja sathini yabo. But ke uzocela usizo wena. Yebo. Nathi siwilling ukuthi sikufunise usizo la kathuleleni. Kula ongakwazi ukuthi ke angakulapha kule othi uyayizwa wena ubona ukuthi kuphethe. Njengamanje after ke usuthandana naye lo senihlukene naye? Sihlukene naye last year ngo-July. Waba khona omunye emva kwakhe? Noma beba khona uba khona kwesikhashana lo sho uxakwa ile nkinga engini. Sebebe khona abanye? Yebo sebebe khona. But abahlali isikhathi eside. Phela abantu bethi abanye basuke bazofuna abakufunayo bese bekutholile bese beyadlula. Yebo. Manje ngeke mhlambe sigarante ukuthi mhlambe ke isichitho noma ngabe yebo. Uma efikile mhlambe wangagculiseka uyadlula yabo. Angithi nani kuba njalo? Yebo kuba njalo. Angisho ukuthi angiphiki ukuthi mhlambe axosheni ukuthi kuphethe wena. Yebo. Yabo. But ke bengifisa ukuthola lokho ukuthi sebedlulile mhlambe ngoba sebebe khona it prove ukuthi ke kulokho othi isichitho mhlambe ngenzeka mhlawumbe ukuthi ngempela siyasebenza ukuthi sibahambise mhlambe ke lokho engikusho ukuthi ke mhlawumbe basuke befuna abakufuna mase begcophozile bese beyadlulela bona yabo. Yebo. But ke namba abantu bakathweleni ngiyacela nje ukuthi ke uzikhulumele nabo ucela usizo kubona sisi. Bengicela ama South Africans bandlani ningisize ngengangisiza ngako kule nkinga enginayo. Angikhulekile nje ukukhuleka ngisenako and angiyifili ngiphila njengabantu bonke abaphilayo aba right indlela engiyiyona. Ngoba lento kwesinye isikhathi kuyakwenza ekuthiwa ngiyadla ikhuphuka lento ifuna ukuzongivala umoya lemphinjeni ngize ngithatha amanzi ngehlise ngawo. Nje lento ingiphethe kabuhlungu ngingajabula mase ngithola usizo ngiyacela bandlani ngisize ngiyacela sengizamile ngamandla enginawo akwenzeki lutho so ngiyacela bandla ukuthi ningisize. Asithembe ukuthi bazoqhamuka abazongazi ukuthi yebo. Bakulele msukhala sisi. Sorry. Musukhala ma. Yabo, musukhala tata. Into ngifuna namatoho manje angikwazi ukufuna amatoho lento ingcindezi ngihlala endlini angiphumi.
ngiyacela nje ningisize kakhulu, ngiyacela. No sis, sithembe uNkulunkulu thina kaThuleleni dadewethu yabo. Yebo. Sithemba noNkulunkulu ukuthi nawe njengoba usuvele wakhala nje uNkulunkulu uzolenza icebo lakhe avele umuntu othi-ke angakwazi ukuthi akulekelele akulaphe kule nkinga okhala ngayo, yezwa ma? Yebo. Musokhala siyazi mhlawumbe usuhlukumezeke kakhulu ngale nkinga ethi ikuphethe. Ngihlukumezile bhuti kakhulu lento, ngihlukumezile. And futhi lento ikwenza nokuthi uhletshwe abantu, awukwazi nje nokuhlala nabantu, uthi uqhamuka nje mhlawumbe umuntu uzokhipha amathe. Omunye nje ubona ukuthi wenza amasayini ukuthi uyayizwa lento. Abangani nabo? Cha nginabo. Uhlala nobani nga? Ngihlala noma nosisi bami nobhuti bami. Bathini bona? Hayi kuyafana nokuthi abekho cause abangisizi, ngoba futhi mengibabuza ukuthi bayizwa le nkinga engiyibona ukuthi abantu bayizwa kumina, bathi abezwa lutho anginalutho, kodwa futhi ngiyabona ukuthi isikhathi mengikhuluma nabo ukuthi khona into abayizwayo, ayikho into abangisiza ngayo nje, kuyafana nokuthi abekho kumina. Cause ukube babantu abakhona njengobhuti bami nosisi bami ngabe angifika ngesigabeni sokuthi ngize ngibhalele waThuleleni TV, ngoba ngabe bangisizile ngendlela abangisiza ngayo. Ngicela ngababeke iphutha dadewethu yabo, ngoba abanye abantu abazi, yabo. Yabona ukuvela ugulelwa umuntu ungazi uzoshonaphi, noma mhlawumbe into ayichazayo umuntu athi imphethe uthole ukuthi ani-understand nekhaya ninodwa egcekeni, ani-understand. Yabo, but wena hence uyayizwa. Yabo njengamanje nami nginabantu besimame abavela abaningi abathi beziyilwane ngaphakathi, yabo. Kade ngiphosta ividiyo nje kasisi le esihloko sayo ethe ngiphila nezilwane ngaphakathi emzimbeni wami, yabo. But uma echaza umuntu njengalento awu-understand wena ngithi yabo ukuthi into kanjani le, but yena kodwa ebeyizwa ngaphakathi ukuthi hayibo nakho kufa kungidla ngaphakathi, yabo. So ke that's why ngithi ke nabo ngicela ukuthi ungabablame, yabo, because mhlawumbe ba-understand. Yes, but ke angazi swami ngithi ke kumuntu kokuhle kubi, yabo, ukushiya izinamba kuma social network platforms angithi yabo mangabe sishuthi, yabo, but ke and again futhi masidinga usizo lo muntu usuke ezotholakala laphi, because mina ngidinga abantu abaningi mina kaThuleleni, yabo. Yabo njengoba nje uqedela nabo balinde ungena nabo abantu abaningi ngaba, yabo. Usubona bangene ngaphambi kwakhe ngithi yabo. Nakusasa ngingeke ngiyiphatheke i-inbox yami ukuthi njani, because mhla sifaka le story sakho bazovela abantu uzothi mhlawumbe inbox yakho nayo isile kude, sekunzima nokuthi ngiyobheka inamba yakho because angiyisave inamba zenu. Angiyisave inamba zenu, yabo. So ke yikho ngithi angisho kuwena uma uthanda ukushiya inamba, but ufuna ngiku-advise ukuthi kuhle kubi or else uthi abavaya ngathi uThuleleni kuyokwenzeka mhla nawe sikubhekisele sikuthola ukuthi naku bekufuna vela sisi bakwazi bakunikeza usizo kuwena. Angazi uthatha ziphi isinqumo mama? Ngizoyishiya inamba. Hayi ke naba sisi. Hlala phezulu kwaba ma. 079 544 2675 inamba yami le ngitholakala kuyona. Iphinde ma. 079 544 2675. Okay, bazothola bani? Bazothola uSilindele Mkhize. Okay, ngiyabonga dadewethu ne. South Africa nangokuthi sikusilindele bezocela usizo ngale nkinga emphetheke. Siyacela noma ubani ongakwazi ukuthi amlekelele kule nkinga yesichitho athi ke uphila naso sokuthi ke uzizwa ngathi unikwe lo mlomo kuningi nje nabantu abamfuni. Uma ungabe ukuthi umelaphi wendabuko uyakubona ukuthi ngempela lokho akusho usisi ungakwazi ukuthi umsize ngakho, siyacela ukuthi ke umqhume. Asinamali sina kaThuleleni njengoba nje usesevela akasebenzi futhi ekhaya. Asinayo imali mhlawumbe ukuthi singayikhokha, sizocela usizo. Uma ukhona ukusizo siyacela ukuthi nimcontact ke nikwazi ukuthola usizo thina siyozwa ngaye uma ukuthi usizo selitholile. Cha dadewethu siyabonga makusethemba. Yebo ngiyabonga kakhulu. No ayihlala sisi. Mina ke Mduduzi ngwamkhwanazi ke ngivela kwenhlangano iThuleleni ke ngaphansi kwengosi esihloko sithi abantu bayagula. Ngiyabonga. Sibonga nothando nje nisipha lwana nesupport. Kuphi lapho sinibona khona esihlangana khona nani. Nathi asoze saye ukunithanda, sohlala njalo nje sinithanda, sinilwela, sinifayithela ngayo yonke indlela. Ngiyazibongela mina ne team yonke nisale kahle emakhaya.